Siyabadinga mama, sidinga abantu abasha, ngisakhuluma ngokapteni abazokhuleka izimo ziquke, sidinga omama abazothuma bekhuleka bakhuleka izimo bese ziyashintsha, sidinga obaba abazokhuleka izimo zishintshe. Angikwazi ukuhlabelela noma angikwazi ukushumayela kodwa leyo 2 minutes leyo uthi uNkulunkulu ngiyabonga uNkulunkulu ngicela ukuthi uNkulunkulu kule yingo nezivunguvungu engihamba nazo ngicela ungikhulule lapho ngiyazi uNkulunkulu mehlezi ukukhuleka lo mkhuleko lo uzokupha amandla ukuthi konke okufisayo nokulangazelelayo bese kuyayehla emzimbeni wami masimthanda uNkulunkulu masimkhonze ngaso sonke isikhathi ngoba uyithemba lethu sihlale sibambelele emphethweni wakhe ngoba uma singasuka kuye sohlala kubani.